Uhlaleleni ungangeni kule channel ephethe indaba eshisa. Igama lami ngoVusi Mavusana kwi-channel ehamba phambili uMkhanyakude TV. Bafowethu inkulu indaba lapha wengane zakwethu. Sila esikulethela khona abaculi abazokhipha-ke lapha wengane zakwethu. Imfezi Emnyama izodedela-ke nayo lapha wengane zakwethu CD yakhe. Igama lale album-ke lapha wengane zakwethu India. Isihloko sithi lezo ntuthwane-ke lapha wengane zakwethu. Sike sabona esebenza-ke laphana e-studio-ke laphana nento encane laphana ukuthi siyazi-ke laphana ukuthi album wengane zakwethu izoshisa ikhotha nanoma kanjani-ke laphana wengane zakwethu. Mina ngiyafisa ukuzwa uvo lwakho ukuthi wena ngabe kuthini okwakho ukuphawula. Ke sidibana laphana kwi-comment section ngizwe uvo lwakho ukuthi wena ngabe kuthini okwakho ukuphawula. Uma umusha ngiyacela wenze okulungile ucenze subscribe uze nebhela ukuze uzothola njalo ama-notification masiposta ivideo entsha. Ngiyongena sengijujile ngiyongena sengijujile kude kwelakithi. Wela ngalisheshe lashona shwele wela ngalisheshe lashona shwele